Hey, ngibingelele bafethu. Sekusile mina mfo wamasango. Asivusane bafethu, asivusaneni. Sivocavoce before siqale noma yini. Ukuze senze izinto zibe lula. Nyakazisa igazi, igazi lethu ukuhamba. Kubalekile ukuvuka. Ngoba ukulala lokhu izinto zakho zizolala. Bafethu, I hope seniyazi ukuthi isimo sami sahamba kanjani ukuthi ngize kube kanje. Nenhloso yami ukuthi ngenza ama-video kwawukuthi asigqugquzelane kubantu abasanda kufika kule mpilo ngobani ngiyabazi ubunzima bayo, ngiyabazi ukuhlukumezeka emqondweni kwayo umuntu. Ngithi bafethu kulabo abasanda kufika abangahlukumezeki kakhulu, kona uhlukumezekile ngoba phela umqondo wakho udidekile ukuthi yini efathi ngiyithathe manje, yini efathi ngiyithathe ngiyihlanganise ukuze kube khona into ezokwenzeka. Yes, ngenhlanhla ngikhona, ngiyakutshela ukuthi akulula but kuyenzeka. Wena into efathi uyenze, qala uvume emqondweni wakho uyitshele ukuthi yabo manje usukule situation, so nje ubukule situation sekufathi uqaleke manje uphile njengomuntu okule mpilo, ungaphili njengomuntu osathi usakwazi ukuhamba usanomali. Yes, abanye bakhona abasangasukuma bahambe, kodwa mina into engakutshela yona kule mpilo le ye-wheelchair, baningi abantu abahleli ima-wheelchair okufanele ngabe bayahamba ngenyawo zabo. Why ngisho kanjalo? Ngi-quadriplegia engikwenza la manje. Khona abantu abama-paraplegia. Ama-paraplegia abantu abakwazi ukusebenzisa izandla, iy'nyawo ey'ngasebenzi. Paraplegia. Abantu iy'nyawo zabo ey'ngasebenzi. Ama-quadriplegia abantu izandla ney'nyawo ongasebenzi, quad eziwu-4. Yabo? So lokho engikushoyo decide ukwenza le way engenzayo njengoba ngathi ngakhe i-rehab yami la. Ngobani ngangingazi ukuthi yini efanele ngithathe ngihlanganise nani. Ukuya ejimini every day kwakungikhosta kakhulu. Ngalesa sikhathi ukuya ejimini kabili kathathu ngesonto kwakungikhosta kakhulu. Ngase ngithi pho yini ngoba sebengitshengisela ukuthi yini efathi ngiyenze. And ngaye rehab ngenhlanhla. E-rehab usuhamba uyofundiswa ukuhlala wheelchair, ufundiswa impilo ye-wheelchair, ufundiswa ukuthi if uyinakekela ugada ama-pressure sores, ugada ama-bed sores, ukuhlala kakhulu ku-wheelchair kuyalimaza. Fanele uhlale ubuye uyilifte or ugobe kanje, uphinde futhi ugobe kanje kakhulu kodwa phela kakhulu, yabo, wenzela ukuthi kureleaseke ukuhlala kureleaseke isisindo leso susibekile kakhulu ey'nqeni. It's either uye phambili kakhulu, yabo, ulule nala ingemuva, kanti isilonda esiba la emtsinsileni siyingozi kakhulu ngoba sipholi kalula. Sifana nesilonda esila esinqeni phansi, esinqeni ngoba uhlala uhleli asipholi kalula. So usuke ufundiswa zonke lezo zinto, indlela yokuyiphatha, ufundisa ukuchama, usebenzisa amakhathetha, thina sisebenzisa amakhathetha, khona abasebenzisa amabhegi, ufundiswe zonke lezo zinto. Bese ufundisa ukuyiphatha ngokuthi yini ofathi uyidle, usuwumuntu ochronic, usudla amaphilisi every day, ama-spasm, yabo. So izinto lezo ofathi uzazi ukuthi udlula ngaphansi kwazo. Impilo yakho isishintshile straight completely. Musa ukufuna ukuphila impilo eziwu-2 ngoba ngeke uze kwenzeke. Omunye uzothi maye ekhuluma isikhathi esiningi ukhuluma ngepast. Ipast yakho isiphelile. Ipast sewukuthi uyazazi ukuthi uqhamukaphi, uphumaphi.
ipast yakho sekuwukuthi sefanele lelo page ulivale. Kufana nokuthi uma uthi uyaposta la kuma-phone noma ama-picture njena, fanele ukuvala ukuthi wena wakade uhamba ngey'nyawo, sefathi ukwazi, ngoba leyo nto izokubuyisela umqondo wakho emumva, iyakuconfuse. Wena impilo yakho manje sefathi ufocus, ubheke phambili ukuthi usuphila kanje. Mina into engaku-advise ngayo kakhulu i-gym. I-gym ngeke uze uthi uzoya ephysio yase-rehab, uzoya ephysio ephysio wathi isibhedlela. Ziqalela i-gym yakho, ugooglishe la emafonini ukuthi kujinywa kanjani uma umuntu okhubazekile. Yini ofathi uyenze uma umuntu okuyi-level yokuthi uyi-quad, uyi-paraplegia. Yini ofathi uyenze. Lezo zinto zizokusiza, zenza nomqondo wakhe ukuthi uyikhumbule ukuthi uzazi ukuthi manje wena usukhubazekile. Ungaphili impilo ewu-2 ngoba izokuhlukumeza leyo nto. Utshelwa yimina engiye ngithi mangithi ngiyabuka ngithi yazi ama-paraplegia baningi faka bayahamba, ngoba mina lento engiyenzayo la esikhathini sengisiphilile ngiyijimisa, uma sekuthiwa ngiyakwazi ukuforce umzimba wami ingaphezulu lami njengoba ngalakha lakheka, ngabe ngikude ngoba ngabe iphezulu lami li-strong, into efathi ngidile nayo ingenzansi. If uyi-quadriplegia usuke ufile yonke le ndawo, ufile yonke le ndawo kuyenzansi, kodwa mina-ke sengiyaphila yonke le ndawo kuyenzansi. Yayizwa leyo nto, ngiyezwa mina kusuka umzimba wonke sengiyezwa. Umuntu okhubazekile uzokutshela angizwa umzimba wonke. Ngani? I-gym, umzimba ukubuyise back, umzimba ukhumbuza amamaseli wanyakazisa, wakhumbuza ukuthi ayakwenza ukuthi, ngoba umzimba lethama ulimala uyafa bese uyakhohlwa. Yabona uma sengisukume manje ngishaya amaspasm, umzimba uyathuka ukuthi kwenzakalani, ngoba amaspasm lawa asuke ekutshengisa ukuthi lento oyenzayo it's either izokuneza ingozi, it's either izokwenzani. Bheka emzimbeni wakho ukuthi yini osuyenzile ukuze wenze amaspasm lokhu dla. Yabo, lithama uyibheka usuyayipositiona kahle bese ayaphela. Yabo, ama-sign lawo. Uma uyibona ujuluka iside elilodwa iyaphambana lento. Uma ujuluka ngaka-left usukunenkinga ngaka-right, uma usujuluka ngaka-right usunenkinga ngaka-left. La ebusweni la, uma ujuluka le side engala futhi unenkinga ngala, uma ujuluka le side engala futhi unenkinga ngala. Ama-sign lawo ofathi uwazi. Uphathwe ikhanda, mhlawumbe unenkinga kwi-bladder. Yabo, phuza amanzi kakhulu, mhlawumbe ikhanda liphele ubofa uchame. Umchamo akufunakala ukuthi ube yellow, umchamo ofa ube clean, wenzelani nezinso zakho ukuthi zinga-affecteki, zingaguli. Ukwazi uthi uma uchama umchamo ofa uwubuka ukuthi ukanjani. Mhlawumbe uzothi uthi uyawubuka umchamo unopowder, mhlawumbe uzothi uma ubuka umchamo unezinto ezikhwehlela sort of amafinyila. Fanele ukwazi umchamo ukuthi sikuzoba ne-infection. Uzwe la kungathi angazi uma uthi kuyenzeka, angazi ukuthi kwenzeka kanjani, kodwa uzwe ngathi uney'nkinga la ekhona, kanti lezo zinto lezo suke sezikutshela ukuthi kanti ibladder yakho. Yabo, kuningi engifisa ukuthi abantu bafundise kona abasanda kulimala, ngoba bakhona la abantu abasanda kulimala. Khona abantu ade ngibabona la abafana abancane abasize obaba babo ababesey'nkingeni zokuthi ba-end up with-disability. Ubone ukuthi baningi abantu abadinga ulwazi, umuntu usuke engazi lutho. So manje thina sithi yes mfana, ibambe, uNkulunkulu unawe, nabakini banawe abangasekho, ibambe mfana uzoba strong, uyafunda empilweni, nabanye bayafunda. Nathi siyabuka ukuthi iyeza nzima lempilo, kodwa siyafunda, uyasifundisa nawe. Nami ngilekelela labo-ke abasebekuleso simo ukuthi yes ibambe iqine, kuyenzeka, nakho siphilile o-25 years, nawe kusangenzeka ukuthi uphile. Ngithi asibonge okuhle kwenzeke kulabo
esifikayo kule mpilo sithi dudu, kuyaphileka akwenzeke emndenini okule mpilo, hhayi incengani kuyaphileka. Nakho siyaphila nathi, silekelelane kuphela, siwumndeni, siwumphakathi. Sibongeni, silakheni, subscribeni, sikhomenteni, sixoxeni bafethu. Thank you.